season finale of the story Homecoming. Hello everyone, welcome back to Sunny Live Show, and thank you so much guys for tuning in. I'm back again with the Mzansi Soapy Stories, and I'm playing Sekhuluma guys in the Homecoming, and it's season finale. Season 1 uyaphela and singena ke ku season 2, but ke guys singena ke ngenyembezi ke ku season 2 as I character ka Sifiso bay write off yaphela ke I character ke ka Sifiso because uzobe ke actor kwenye ke I story o kwenye ke I soapy ezobe idlala khona ke no Cindy Dlathu lapha ke ezo replace ke iTV Scandal. Angikho ke lapho guys ngisekutheni ke into ezokwenzeka kuleli viki ukuthi uZethu benoShobane ke though engage and uZethu uzotshela ifamily ukuthi ke uya engage ke noShobane. Well guys, it too good to be true. Kuyasho ukuthi story ngempela akukhonakala phela ukuthi umuntu kade lotsholwa ngaleli viki iviki elandelayo usethole enye indoda ubuyile endodeni yakhe endala sebeyalobolana useshili lapha yana like sekuphelile nje kanjalo. Hayi cha phela ngoba ngempela istory, but ke guys izokwenzeka kanjalo uZethu une happily ever after noShobane. And leyo nto ke uSifiso ayizomphatha neze kahle ayizomphatha neze kahle guys, he will go crazy and uzozaxosheke noma mkwanyana ke izingane nazo zidiniwe ukuthi uxosha umuntu uyena esimaziwe la ekhaya ngenxa kaZethu. And ke guys bathi ke there will be a confrontation between ke uShobane kanye ke noSifiso where uSifiso ke ezoshona khona. Asazi noma uzomshaya ngesibhakela, but uma ubuka ke ama teasers kuyavela ukuthi ke uSifiso uzohamba aye la khona uShobane afika amukhe ngesibhakela. So I think naye ke uzoretaliate ke uShobane and mhlawumbe uzovela shaye ke etafuleni or ashaye kuphi bese yashona. But ke guys useason 1 uzophela ke ngesifo ke sika Sifiso. Okubuhlungu nje ukuthi inkosi yami uma mkwanyana kumele azelele indoda ekade ke ingamthanda ethanda ke uZethu. So kumahliphi nje guys nothando ngalo uselahlekelwe uShobane wakhe kade etshela ukuthi ke sebelungisa izinto noma ke sibe sothandweni ke serious yabo. Nangoke manje uShobane sewulungisa izinto zakhe ke benoZethu. So nje imishimishi nje nkosami kuningizwa abanye ke bethi bona bayahamba makuhamba uSifiso nabo bake bahamba. But ke guys ngiyanazi nina kudala nisho into ezikanjalo kodwa siphinde sinibone futhi nibuye. So that brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.